phambi kwakho senzo kungafanele kodwa wena wasithethelela siyabonga ngonyama yezulu kwale noma sesisebenzisa igama lakho ngendlela engafanele wena wasithethelela siyathembisa kuzolunga baba konke ngawe kuzolunga konke ngawe kuzolunga oh konke ngawe kuzolunga konke ngawe kuzolunga konke ngawe kuzolunga konke ngawe kuzolunga aba konke ngawe kuzolunga konke ngawe kuzolunga kunisomana sisenza izono namahlazo kodwa wena baba usithethelela kunini somandla sikuphoxa ngezenzo zethu siyathembisa kuzolunga amagala ethu akanakubalwa baba sikuphoxile emhlabeni siyasithoba kuwe baba yaziletha phambi kwakho siyathembisa kuzolunga konke ngawe baba kuzolunga konke ngawe You guys, you look so amazing. Nikahle. Anishayeleni izandla singakangani. Nithi happy. Okay, socela ukuthi siqale iculo. Siye emkhulekweni then iculo bese siyathandaza. Singasukuma ngazalwane bese siyaxoxa. Bonke uJehova mphefumulo wami, bonke mphefumulo wami, bonke uJehova mphefumulo wami.
Singakhuleka sonke bazalwane. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sibonga umusa, sibonga uthando uNkulunkulu namandla lokuphinda namhlanje sibona usuku oluhle nakangaka uNkulunkulu ayithileyo nawe uNkulunkulu esandleni sakho uNkulunkulu namandla siyazi siyama ukuthi umntwana Kepha siyajubonga namanje. yeah uNkulunkulu lapho sisuze khona phakathi kwemigaqo. Kepha siyajubonga uNkulunkulu wethu akusizi. Suku lonke uNkulunkulu wethu sinikela kuwe. Injabulo yethu uNkulunkulu namandla sinikezele esandleni sakho ekuseni. Asimazi uNkulunkulu esingamkazi kulo. Ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu usuku lonke sinikele esandleni sakho. Konke uNkulunkulu sesinikela kuwe. Sesikhalile kwanele kepha sesiletha ukubonga kuwe. Egameni likaJesu. Njani? Siyaphila. Ngithathwa ngesurprise. Kuthiwa ngizonamukela kuyi-70th birthday celebration yaka mama. I'm a little bit emotional. Ngiyafika nje ukuthi mama akekho la. Engabe sinayo lo celebration ngama. Ngiyaxolisa. Akukadlula ngikabi right. So ngiyanamukela ngicela ni-enjoye. Ungcono sikhala ngoba i-birthday it's not a funeral. Nokuthi sizokhuluma kahle ngoma esaphila. Lokho kuncane esimenzela khona njengabantwana bakhe ukuthi akubone ukuyisifiso singathi ngoba eseshonile sithi sasifisa ukumenzela ukuthi. So cela ni-enjoye nifile at home nomama naye enjoy usuku lwakhe. Ngiyaxolisa umthela ngenyembezi. Kodwa ngathi sewuthanda ukuthi awusiphe nje eyodwa sithi ukuthi kwasa bese siyabuyela kwiphupho. Eyi-one ngakhala itafula leli bakhona ukuthi ngabo 49 babenjani noma ngifuna leli tafula akeni ingoma bazuzwa nikuzwile lokho uqhamuke ngakuleli side bathe bacela ingoma eshaya usilile hayi le libafunela ingoma eshayayo.
ubheka ingoma wayibheka athi still hayi ngifuna omama bacela amapiyano noma igospel noma umaskandi manje ebusuku bekunamabhinqa la gospel kunamabhinqa ngihlengiwe ngabuhlengiwe umncane abamama bazasuku ibisheshe ingoma yakhona Sesi uno 2 minutes azothi nje 1 2 1 2 oh bengakayiqedini ikhapha sizondlulela phambili sicele ubhuti Ayanda umalume umalume Ayanda ayibhuti Ayanda umalume Ayanda alibe nami 2 minutes naye athi 1 2 1 2
inhlakanipho nosli ningaphoxi mama yenza njalo. Ngicela ngibingelele u-anti nomama, ngibingelele bonke omama bakhona, ngibingelele osisi omzala, abafowethu, abashana, ngiyanibingelela namhlanje. Ngicela nje ukuthi happy birthday auntie. Iminyaka isikhulile uma ngithi ngiyabheka lapha 7, uNkulunkulu usibusisile ngokuthi sibe no-auntie oneminyaka emingaka ukufikela isikhathi. Sicela ukuthi kube usuku lakho namhlanje ulu-enjoye, ujabule, ke sijabule sonke sihlangene ngaphandle kokukhala, sijayive sikhohlwe okwenzekile. Engathi futhi uNkulunkulu aphinde akubusise ngeminye iminyaka. Kugcwala abazukulu begijima lonke ijalede leli. Sithathe nibone omakoti. Sizobathatha mboni uNkululeko. Papa sisesha abazukulu abagcwala leli u-anti abe nabazukulu bajabule. Siyabonga kakhulu usuku namhlanje anti, siyabonga kakhulu komzali ukuthi lokufikile alube injabulo, sijabule, sikhohlwe okuningi. Ngeke sijabule, sirelaxise umzimba. Kudala i-stress, ukukhala, yikho konke. Ukhula anti wami, siyakuthanda singomzala, siyakuthanda singabakasibeya. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ubusisile wazifikela iminyaka emingaka. Asijabuleni, ngiyabonga kakhulu. Eze ngaphambi squeeze wakhe usidura usqueeze usikhona wabala yini hayo sikela hayo siphuma pali Wami bobabili labo anti bamkhulisa u-anti nje bengixoxela ukuthi umyeni wami babembeleze. Ngajabula ngabonga noma naye seyigugele umyeni wami. Kodwa ke ngiyambonga baba uNkulunkulu ngoba usaphila kanye nodedewabo ngenhlanhla ukuthi sakhelene. uJehova wenzile ukuthi sakhelane. Basaphila bashiyo mama washiyo mama washiyo baba bahambile abantwana bethu, kodwa uNkulunkulu emuhle namba basaphila ngisasele nabo. Khula ke anti wey'ngane zami, ukhulisa abazukulu ney'ngane zolwazi uzuyikhulise nezokatleho zikhulele kuwe. Siyothi uNkulunkulu kubusisile. Ngiyabonga. One, two. Sanbona. Yang babona bashana ba. Bengizothi ngizomana sisalukwazi kodwa angikhoni kusho njalo. Ngoba kusenogele esibashela sabanye sayo lo mama. Muhle mama. Akagogo. Muhle mama akagogo. Sanye sogele esibashelayo.
Mangimpostile WhatsApp abanye baphathwa isikhwele ukuthi awungitshenanga lo mphakile namuhla. Ngisuke ngifaka umama. Ntombi yomtshweki ngicela ukuthi ukhule njalo. Ungagugi. Uqine njengoba uqinile. Uphile ngeqiniso. Bengithi ngizokhuluma ngomapheki kodwa umalumekazi useqedile ngaye. Siyafisa ngabe ukhona namuhla kodwa uNkulunkulu wasikhethela ukuthi angabe bikho. Kodwa ukhona ngathi ngokomoya. Njengoba nje sijabule sonke sihleka naye uhleka kanye naye. Iredweni itoys. Itoys iredweni. Ikhuluma kahle. Ngake ngiyibheka ngibona ukujayiva. Ngizothi noma ngabe izindlu zodaka. Noma ngabe izindlu zodaka. Noma ngabe izindlu zodaka. Noma ngabe izindlu usikhala. Haitipi Mpongolo. Haitipi Mpongolo. Haitipi Mpongolo. Haitipi Mpongolo. Haitipi. Batiyeza. Siyabonga mama ukuthi usikhulise ngeqiniso ungasikhethi. Ukhule njalo Ntombi. Iminyaka yakho asifisi ukuthi ipheze emhlabeni. Sifisa ukuthi lokhu nje iqhubekile njalo. Uqhubekele nabangasekho dadweni. Ukhulise izingane zakho zonke ungayibali futhi ngokweqiniso. Khule njalo Ntombi yoKwaMasuku. Ngizobona uNkulunkulu engasekho emhlabeni owakhulisa laba bantu eshaya umalume ekhunjule umama esebalekele. Ethawu usake ingane kaMama ngemuva ehambe uyotshotha umalume embelethe ebaleke naye. Angimboni umalume lapha. Angazi noma ukhohliwe wena uthi umhla kadadewabo namhla ngimboni umalume lapha. Ntombazane khule njalo. Unakhubanyisa futhi ungagogi. Nawe mntwanakela. Usikiphothini kudadewenu. Ungagogi nawe ntombazane. Mana mngazwethu. Usike njalo iphothini ukusikhonisa ngeqiniso ningasikhethi. Ngiyabonga. Ngicela uzokhulumela abazukulu Mafoko. Mafoko. Okay, Mafoko kancane zocela kuzugogo umsesi sike sambize kwasho basabhizi. Sena 30 seconds. Yehla kancane kancane. Sesibongile sonke kulolu suku oluhle kangaka olenzele udadewethu. Usisi wami ke lo uke wathi umbhunu ubonga ubaba umkhulu Ngobi. Ubaba ke lo ozala mina. Abalama nayo no auntie walayikhaya uAunty Grace. Oyimbizo baba bethi umthelisi. Siyabonga kakhulu ke kulolu suku lo kasisi wethu okuthe abantwana bangabe bekhumbula abangakhohlwa ukuthi kunomzali obakhulisile.
ibaluleke kakhulu leyo nto ngoba sometimes siye sithi mangabe sesiphumelele sesenza izinto ezinye eziphezulu bese siyakhohlwa ukuthi siqhamukaphi. Ayikho into ebaluleke njengoba ukhumbula ukuthi la sengikhona kodwa ngiqhamuka kuphi ngisuka kuphi. Ngakho siyabonga kakhulu kubantwana ukuthi abazange bakhohlwa ukuthi usisinana ubakhulisile. Kunzima ukukhulisa umntwana. Umntwana mabo umkhulisa emncane omunye yalalela omunye akalaleli engezwa kodwa njengomzali uyamnqanda. So ke siyabonga kakhulu kubantwana ukuthi bathe mangabe bakhuliswa banqandeka baba abantwana abalalelayo baze babone ukuthi namhlanje kufanele bambonge usisinana bambongela ukuthi uNkulunkulu semgcinile isikhathi esingaka. Isikhathi ke bazalwane lesizwe sithinikeziwe uNkulunkulu usuke esiphile sona. Ingakho siye sithi siphila emseni ngoba siye ngazi ukuthi kusasa kuzokwenzakala ini. Siyabonga kakhulu ke bantwana nabazukulu bahle bafuza usiswami. Yebo bafuze nje yena bathi yazi abadukile ubabuka nje ngendlela abahle ngakhona yabafuzile ke bafuze ugogo. Ngakho ke siyabonga kakhulu kubantwana sengathi nje uNkulunkulu anganisiza ukho konke enikwenzayo emsebenzini eniyenzayo uNkulunkulu nje aniphumelelise nize nifike la enifisa khona ngamaphupho enu enifisa ukwenza okukhulu kunalokhu niphinde futhi nikwenze. Ngakho ke siyabonga kakhulu kulolu suku nje ukuthi sonke sijabule usuku oluhle. Siyabonga siswethu sengathi uNkulunkulu nabangagcina akulondoloze sonke isikhathi uNkulunkulu anibusise. Amen. Ubukela ngathi uMafongo akekho. So nami ngizothatha 1 second umela abazukulu. Ngijwayele ukukhuluma uMafongo. Namhlanje ngizokhuluma kusizana nami ngabe ngiyahlabelela njengoMafongo manje ngiyalaza udaka. Mangathi ngiyaqala noma ngibethatha ikhoma zenu ngibone engize ngayo. Okay, abangangazi igama lami ngisiza umzukulu kaGogunana uma wami Maneli kodwa uma wami nje uma wami kahle kahle ugogo. Ugogo yena usikhulisile uyena bezivusa sesikoleni siwile mbodi mathunjwa noma sesilele kude emazweni siyofunda behleze sifonela sithe ukuthi sisafunda na siyabuya ngamaholidi uhlalisa phansi wesizazi kahle kahle niqeda nini yakho kusengizoqeda uyagreda nje unyaka ozayo hawu gogo sawuthi yeza usaphuma ngogreda ujahe ku. So ugogo yena osifundisa izinto eziningi kungwesi ugogo yedwa kuhlungu ukukhuluma ngomuntu esengasekho ngoba ngabe uyayizwela. Mina ngumzukulu ohlule kakhulu ke ogogo ngifuna imali manje yabona wawuhambile uyofunda gogo ngifuna imali ngilelo ukudla ngifuna irent ugogo ugogo nogogo babahlezi ukuthi bayazi ukuthi kunomzukulu wabo ngikho phakathi kwabo enza sho ukuthi bayahlanganisa uthula yonke into engidinga esikoleni. Engithanda ukusho kakhulu ukuthi ngiyafisa ngabe abogogo bami ngibenzele something efana nale bekhona bonke ngabonge kahle kodwa ezinye izinto ayihlelwa yithi. So gogo ngiyabonga kakhulu ukuthi usikhulisile basifundisa izinto eziningi ukuthi uyahlonipha ukho yonke indlela la uhamba khona noma konke la othola ukhona uhloniphe wamukela izinto nazo ungayihalela into yomuntu mhlawumbe ube bemuke ezinye izinto eceleni ukuthi usidli wakakhoza ubani wakabani engifunda naye unezinto enjani mina ekhanga nazo mhlawumbe ngabe angiqedanga esikoleni kodwa ngokuthi amazwi ogogo bami ngiwathathile ngabasebenzisi usenakho ukuthi ngime la ngithi ngiyabonga gogo ukuthi ngikhulisile
nangifundisa inhlonipho, nangifundisa ukuyiphatha, nangifundisa ukuthi ngihloniphe abanye abantu. Nanokushare, into kakhulu ukushare usifundisile ugogo. Bebeba namaphathi esibhedlela. Angazi ngikhumbula ngakhona abantu bizubani. Wajayele ukubapha amaswidi ama-chocolate, sahlala lezansi. Yobuya neswidi eliyi-1. Sibangaki 11 nabo nomthandazo babengakakhuliswa. Sizohlephela nabo nomthandazo. Iswidi elilo. Bafethu besidla lokhu ke nathi nephisi yakhe keke. So lokho kusifundisile ukuthi awudli wedwa. Nobaba mayizivakashele asilethele izinto. Ugogo mbusa ama-lunch bus nele waya athatha laba ahambise athi banina bosiphi. Sesonqamlelana njani because bekubaleka ukuthi umuntu nomuntu unento yakhe. So konke lokho kusifundisile ukuthi ngasikhula sazi ukuthi awudli usiliye ngadlile, awudli umafonka ngadlile. Nala uhambe emazweni makhona umntwana omunye onganako uyakhona ukuthi umncede. Anginawo amanye amazwi kodwa ngithi gogo ukho konke okufisayo uNkulunkulu mayesasipha isikhathi sokuphila ngiyazi ukuthi uzokufeza ukuthi sikwenzele khona. Engikukhumbula kahle ukuthi wathi ufuna indlu 9 room. Ngazi-ke naye nayibona nje engakanani 9 room namagaraji ayidabula. Kwakuyisifiso sakhe leso ugogo. Bese angifuni nje indlu encane mina. Nje 9 room. Ngazi u9 room ukuthi namantu namandla esaphila ugogo ngizamnikeza u9 room wakhe. So siyabonga kubo bonke abafikile. Nomama basendaweni siyabonga, singabonga ugogo yedwa. Because okunye akusikho konke esikuzwa ngogogo. Kodwa mawuhambe esontweni tuck shop. Wesiza usukhula ngaka. Hamba kanjani esikoleni? Ngikhuleke ngane zami ngoba lapha ngaphandle. Ngiyehle kaGobheki, ngokuthola-ke uyakuvimba. Uyakubuza ngempilo. Simbekele ingane zami ikhule khona ngoba umkhuleko kagogo kuphela. Kodwa nabo bonke abomama bakhona esikhulele phambi kwabo basifundisile ngempilo. Ngiyabonga. Before ngicele umama umfundisi ukuthi asiphe naye amazwi. Noma makukhona aphakathi komama bafisa ukusho something bayamukelile ukuthi bakwenze lokho. Ngizocela oyi-1 phakathi kwabo oyizwayo ukuthi hayi angawuthatha lo 2 minutes awusebenzise asho something. Siyabonga uNkulunkulu, simbonga singaphezi. Siyabonga kakhulu ukumenywa phakathi kwaleli khaya. Noma bebeshilo bethi surprise party. Enhlizweni zethu sibe nenjabulo nentokozo. Ngathi mangithola ngeze ungazathi kwenzeka kimi. Bantwana bakaSisinana, uNkulunkulu azanibusise. Nihlangene ninonke. Aniphe ibusiso zonke lezi athi nxa nifika la emhlabeni waniletha nifumbethe. uNkulunkulu akufumbathisi okungeyikho, kepha ukufumbathisa lokho kufanelekile. Nani-ke namhlanje uNkulunkulu uthokozile ngani ukuthi nimhloniphile umzali wenu kwaze kwafika lesi sikhathi. Uma nithi uSisinana namhlanje unama70 kuyathusa ngoba mawumbheka
ungathi una 50 namhlanje khona hayi engahamba nje eyodla ngisho inkomo angafika ayithola ngithi mangimbheka ngimbuka ngibuka abantwana bakhe ngithi hayibo yayinhle le ntombi yakwaMasuku uyazi ukuthi wedlula ngisho abantwana bakhe hayi muhle lo yasisi hey muhle umuhle sisinana uyabona nje la ukhona uyisibuko umuntu mayekubheka nje ungathi uzalwa namhlanje siyabonga kakhulu ntombazana enhlizweni yakho ube nokujabula wesule izinyembezi uthokoze ngoba abaningi azange bakuthola lokho okutholileyo wena namhlanje bayibeze behambe badlule emhlabeni kulokhu kuthiwa yazi siyacabanga kepha wena abantwana bakho bathe noma kukuncane kodwa sifisa ukuthi abone ngoba osehambile akaboni futhi akasakhulumi akasazilutho kepha wena namhlanje uNkulunkulu ukupha amandla ukuthi ubone bese ukwazi ukuthi bantu abami ngiyabona kuhle kukhulu uma ngithi masimbonge ngokuba uNkulunkulu umele ukubongwa sisinana leminyaka onayo umbongo uNkulunkulu ungaphezi noma ngasikhathi sini ngiyakwazi ke ntombazane sikhonza nawe uyintombazane ezinikelayo ngoba ngisho kuthiwa awukhe enkonzweni kunento enziwayo uyanikela siyabonga kakhulu ngalokho sengathi uNkulunkulu angakwandisela kube kade uthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angwesaba ukubi ngokuba yena unami nawe leminyaka onayo ngethemba ukuthi uqashile waqasha ngaphansi kwedwala wahlala nalawo mazwi wayesethi uNkulunkulu wohlonipha uyihlononde ezweni ngempela kusho ukuthi wakwenza lokho yingakho uNkulunkulu ekwazile ukuthi akuphe leminyaka onayo ngizwe kuthiwa amashumi ayisikhombisa asuke seyisipho kuNkulunkulu and usazokwandisela uNkulunkulu ngoba kusho ukuthi inhlonipho into onayo phambi kaNkulunkulu naphambi kwabazali bakho awuzange wabedelela awuzange wabahwaqela ngaso sonke isikhathi ngiyabonga kakhulu siyabonga sibandla lase Salvation Army impi yosindiso ngosisinana bantwana bakhe uyintombazane ehambayo usengogulayo kodwa umfica ehamba ephumula ebheke endlini kaNkulunkulu ukhona abanye abakwaziyo ukuhamba abangakalibamba ubhoko abahlezi bathi hayi amadola asebhlungu kodwa usisinana uyaqhuga ebheke phi enkonzweni sengathi ngaba njalo namhlanje ungathi uNkulunkulu angamalula amen sizocela ugogo benamazi ukubonga isikhulu. Haleluya. Amen. Ngiyanibingelela egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ohlelile kubhlungu uma sihlangana ngokukhala noma ngokulahlekelwa namhlanje sihlangane kumnandi. Yebo zikhona inyembezi kodwa inyembezi zenjabulo. Khulumi kakhulu ngifuna ukusho ukuthi umngani wami lo uma ngambona esontweni ngiyaye ngibuze lihle ngithi uphi my athi ukhona siyabonga kakhulu mina ngiyafika kwaNgwelu kodwa ngizizwa ngiphakathi kwabazali ngenxa yakhe ingcenye yakhe ngiyazi ukuthi nginomama bakhona omama ebandleni ngiyazi ukuthi abomama bayangithanda kakhulu namhlanje sihlangene namhlanje ngokuzosho kumama ukuthi happy birthday nokuzobonga uNkulunkulu ukuthi umgcinile ngingakangeni kakhulu enkulumweni yami angeke ngithathe isikhathi bazalwane ngiyazi ukuthi uma kusuka umfundisi abanye bavele nje bathi oh Nkosi yami
uzoqeda nini kodwa mina ngiyena nje loyo wokuthatha isikhathi ngizothi fahla kancane bese ngihlala phansi ngingakayi enkulumeni yami ngifuna ukukhuthaza bonke abakhona phakathi kwaleli thende ngisho nokuthi kwabantwana bala ekhaya siyabonga kakhulu ukuthi umama nimbonge esaphila siyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi nazile ukuthi nenze umsebenzi omuhle kangaka ukusho ukuthi mama siyabonga kanye nabazukulu bathi gogo siyabonga kanye noskoni bakhe bathi siyabonga auntie weingane zethu engifuna ukukhuluma ngako namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokuthi ngikhulume nabantu abasha nibakhuthaze ukuthi isibusiso silele la noma ungahlonipha umfundisi wakho noma unganikela ngakho konke nako kodwa uma ungabeki lutho la uma ungahloniphi lo muntu omdala kuyafana neze ngoba uNkulunkulu ukhuluma umamela indaba kwabasefeso ithi bantwana hloniphani abazali benu enkosini ngokuba lokho kunjani kulungile uma ungahloniphi umzali akukho lapho yakhona uma uzothi ubuye ebusuku ubuye uzothethisa umzali akukho isangeke usithole ethuneni uzosithola la uyathi uma ubuya noswiti ufika uthi gogo nawu uswiti anginakho kuningi athi ingane yami inkosi izikubusise inkosi besiyenza njalo hlonipha umzali esaphila ungathi ngenye ilanga sewuyahamba uyethuneni uyokuqa mina ngiyahlupheka akasezwa mtshele manje umbonise uthando uma inhliziyo yakhe ibhlungu umbonise futhi ngoba isibusiso sila sengiyahamba ke manje ngifuna ukukhuluma ngo-70 ngithe mangibheka iminyaka kagogo ukuthi ugogo uhlanganisa u-70 angithi mina ngumfundisi ngabe sengitsheka eBhayibhelini yami ukuthi kusho ukuthini lokho into yokuqala engiphume nayo kuyavela eBhayibhelini iBhayibheli liveza ukuthi unumber 70 uvela ka-70 eBhayibhelini that was a wow kimi ngithi how kanti iminyaka u-70 isibusiso singakanani esihle nakangaka uma ngisabheka futhi ngabona uMoses ithi waya mountain yaseSinayi ehamba noma ephelezelwa abantu abawu-70 kulapho kwavela khona i-10 commandment noma mhlambe imiyalelo elishumi ngikhuluma ngo-number 70 uma wethu uhlanganisa unumber 70 uthi mawubheka futhi incwadi kaLuka ithi uJesu wathumela abafundi ukuthi bayashumayela izwi likaNkulunkulu labo bebawu-70 ngikhuluma ngo-70 namhlanje sihlangene ngaye la ekhaya ngigijime futhi ngibheka incwadi kaMateyu chapter 18 verse 21 to 22 ikhuluma ngokuxolela ithi kumele uxolele kayingaki na ithi kawu-77 times namhlanje sihlangene ngo-70 ngizosho kuma wami ngizosho kuma i-F wami kuma i-friend wami ukuthi maye siyambonga uNkulunkulu ukugcina siyazi endleleni akuzange kube lula kwakukhona ubunzima kwakukhona inyembezi kodwa uNkulunkulu wakwenzela umusa uma ubheka indaba kaDavide uma kukhulunywa ngokuthi ukhona yini osele emzini kaSawulo ukuthi ngimenzele umusa yilo musa esikhuluma ngawo namhlanje umusa utholi ngoba izinto zikahle kodwa umusa wempilo uyatholakala nakuJesu ingakho gogwethu simbone muhle kangaka ngiyamangala mangibheka ngithi hayibo ugogo uhlanganisa 71 musa ngimncane kingaka sasiyambonga uNkulunkulu mawethu sibandla iSalvation Army siyakuthanda angingabazi ukuthi mina abazali bami bakude kodwa nginayo umama la nginayo umngani la siyakuthanda kakhulu angifuni ukwanda ngenkulumo kodwa uma ngibheka iBhayibheli liloku lithi 70 ngibheka no70 uNkulunkulu ambusise ngawo kuyabonakala ukuthi uNkulunkulu wahlala phansi wahlela ngoba kuyahleli kuba bonke abakhona endlini siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi sophinde sibuye la umngani wami sekahlanganisa u90 inkosi inkosisi amen
kahle noma ufuna ukujika kancane noma ukhatheka. Ubatshengisa ukuthi lamadola bathi aphethe abaphethe. Abaphethe no. Just for today. Uthi nje uba ngizile khuluma amadoda. Maphi wona? Siyaphila nathi. Angazi ukuthi kufanele ngithini. Kodwa nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungigcina noma singasaphelele basho njalo abaculayo ukuthi asisaphelele. Kodwa kungenxa kaSomandla. Kunewele lami. Belilona beliwusisi wami. Emalangeni bayesondela amalanga ngathi ngikhuluma ngedwa mina ngiyakhuluma ke ngedwa. Ngathi usami ngingazi ukuthi igrade kaSiza izoba khona engasekho epi. Hayi sithandana nosisi wami. Sithandana ngendlela engeke ngize ngiyichaze kusukela sinabantwana bengaka noma ngabe beshayene bengekho ukuthi ushaya ingane yami bese kuze kuxabana abazali phela azange kube khona lokho ekhaya uma uyishayi belwile nje belwe bodwa bazibele lapha yana uzothulisa ukhalayo bekumnandi sikhuliswe intombazane yakwaMasuku uGrace obekashadele kwaSibili naye osewadlula simthanda mama. Wafika intombazane yakwaMayise yangena ezicathulweni zokuthi ena uthando lukhona la ekhaya ingane zakhe ziyamthanda nama ngimthanda mama. Samthanda sisonke. Safundisa abantwana bethu singenalutho no-eki sihleli ekhaya singasebenzi sibukana nobhuti wami engasebenzi umsebenzi uvalekile nje ekhaya. Ubaba ebuyile efemini obesithengela impuphu ehlele ekhaya. Kodwa baphila abantwana bethu bafuna. Bengiyaye ngiculele bona laba ngithi umamkhulu lokho ayikho nje umamkhulu wenu. Ngoba ena azange azikhukhumeze. Azange azibuke ukuthi yena ungcono ena uyafunda uyaqhubeka. Waba ena ingane yasekhaya. Ubekafunda imfundo yakhe eze yofika kwa-grade 12 uyiqedelele eFileti. Engenakho okwembatha. Engenasicathulo sesikole sihlephukile namanje ngiyaye ngisibuke esithombeni. Mebuyile esekhaya umkhulu afika siphesha leso sicathulo. Azasho ukuthi ngiyashiya mina isikole. Ngoba mina ena ningithengele icathulo. Wamukela impilo yasekhaya kumnandi ukulalela abazali ngelinye ilanga. Kumnandi kakhulu. Wafunda umamkhulu waze wafika esigabeni sokuthi akwazi ukuzenzela izinto. Nalaba bengiyaye ngibafundise ngalokho. Nanokuthi kukhona izwe lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande. Ilona culo lami ke mangabe ngibona ukuthi lo usethanda ukungiphazamisa emoyeni wami umntwana. Ngithi lithini iBhayibheli Nkosi yami? Angazi noma mina ngibheka kahle ngisabona ke emehlweni. Lithi hlonipha uyihlo nonyoko zakho zande ezwe. Bangihloniphile abantwana ba. Azange mina ngibe nezingane zami zodwa. Zisese zonke bengakandlula abanye bewu7 abakasisi bewu5. Bengiyaye ngithi uma yethu umuntu nezingane ngithi nezingane eziwu12. Hawu kahle nani nezingane eziwu12. Ngangingabavaleli ngaphandle uma umuntu ekhuluma nami ngoba ngangibathanda njengoba namanje ngisabathanda laba abakhona. Badlula nabakadadewethu nabamanje wenkezi iphoyi kaJehova. Ngiyabathanda kakhulu. Waphinda umakoti wafika nabantwana abangena nabo futhi ezicathulweni zalaba abasekhaya ngoba bakhule nabo besekhaya komalabo. Bakwazi ukuthi babe yinto eyodwa babalinketana labantwana. Bayezwanana akunxeshelwana akukho ukuthi usibanibana akasafonela ubani hey uNkulunkulu mina ungibusisile ngeingane enjalo ukuthi ayi angisayi mina kwaGod ngoba uEga akasekho. Sengengingayi nje ngwemlenze ukuthi uma ngehlela imilenze yami ayivuma yibe imihle kodwa hayi ngobubi
uma ingane ibebeza ithi yena we mama khona ukuthi ngithi woza mfana ngisho ngakabi ukuthi nakumali ubhodwe lami afike sekukahle. Ngiyabathanda bonke laba bantwana. Bonke abakabhuti wami ngiyabathanda, abami nabo olungu bakhulisile njengoba eshilo umakoti ukuthi kunabantwana abangekhoyo la abafika wathi umfana wami omdala ngelinye ilanga ngilanda omunye la eFryhead wathi mama uzoboshwa uyisaphi ingane yabantu umifela la ekhaya. Ngathi mina hayi sizobona nje malume ukuthi senze njani. Ngahlanganisa imfini ubona ukuthi khona lapho kushoda khona. Ngahlanganisa mina ke ngaba yinesi ngedlula amanesi. Ngahlanganisa yabangakalani intombi iyafunda intombi wanethu wayibona uma wayo ukuthi sino 4 years la kimi wayithatha. Nangu umunye wafika emagwegwane ethi Mlesi hawu ngincengile angephuculini jike ekukhalena hayi gogo ngiyambuyisa ekhaya bayamthethisa lethe ngihleli naye intombi ehamba inkonzo noma sibuye ke sishayane nje ngoba hayi inenkani intombi yami hayi inenkani size silithatha ucingo siliphosa mamkhulu hayi ulu wakho athi mnikeni ifoni akhulume naye angazi noma yulaka noma yini angimazi ulu wami ngimthanda kangaka unecontsanyanyana nothi khona ukuye ke ekhanda lakhe. Hayi ngiyabonga kakhulu ke umphakathi wakithi obe kanye nami. Ngiyabonga kakhulu nazi intombi esaseshelwa naso. Sambe emadolobheni. Sifuna amatoho sitokhela izingane zethu ukuthi zifundile. Sihola malini u50 akunike Justin umlungu wenza wonke umsebenzi wakhe akunike lo 50 fanele kuye ekhaya epheleni kwenyanga ucucuze ngesikhathi sethu ufike uphethe uPerabek. Bafunda badla silekelela abazali bethu azange silwayize nje la egangeni ningalwayizi egangeni nani lunje abantu sesebancane nje ningalwayizi nithathe nabo sizabe abalwayize egangeni. Ngiphinde ngibonge omakhelwana bami abangithandayo unomakhelwana kodwa akusesisi umakhelwana kithi sesindlu eyodwa ngenxa yempilo nje ngabe ula ugogo simbiza ugogo ke ngawa amagenge ugogo wakwaMasonto thanda kakhulu ngibathande nosisi zothi siliketango bakithi lokho sasukela emthombini bethu saba liketango azange siphathelane imshizi ukuthi wena usuthe usuxoxe ngami kubani cha sikwazi thina lokho asikwazi. Ngiyabonga kakhulu sengidle nesikhathi mina ngilambile manje. La mase ngidlala ngona into zivele bengaka bese ngilambile kufuneka iplate so ngithatha lesi sikhathi ngibonge kubo bonke abatheba abanathi namhlanje ngiphinde ngibonge ngiyabona ukuthi ugogo namhlanje sobe sidlula ikhwama la kunama gifts kubo bonke abaphe ugogo ama gifts siyabonga kakhulu ngingavaleli mhlambe khona uthi mina ufuna ugogo ayithengela amahila amasha mina 10 rand epocketeni akunankinga cause abantu bebazi ukuthi igraduation yami bekuyiphathi yami ngiyamangala ngoba ngangithengelanga lutho ufuna ukukhona kuthengela mina ke bengithi okwakho gogo ngisabathanya igudlisa gogo lesine lehlanu lutho njani so if ukhona mhlawumbe ufuna ukupha something isengayiletha ngaphambili so jayiva kancane bese sicela ukutholakele azivalele asibisisele nokudla after la sobe sesiyala siyabonga
ngingavaleli kokutholakele wakashamasi. Baba uthongele siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga mnimandla onke. Sibonga konke othi wasenzela khona Nkosi namhlanje. Sibonga konke Nkosi yami ubuhle sibonile osukwini namuhla. Sifundile uNkulunkulu wethu sibadala sikhulile. Izwi elithi hlonipha uyihle nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Silibonile Nkosi amakhosi nakudade wethu. Ufike kuleli izinga ngenxa yokuhlonipha uyise nonina. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu akekho njengawe. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu kufika inyembezi masikhumbula abathandwa bethu asebadlule emhlabeni kodwa sithi uNkulunkulu wethu sesula inyembezi emehlweni ethu. uNkulunkulu wethu ukuze balale ngoxolo nangokuphumula. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu nantambama usisa lentombi Nkosi yami usise abazukulu ubusisa abantwana bakhe bonke bese Nkosi yami kuleli ikhaya uzungeza ngasemuva nangaphambili ubeka isandla sakho phezukwalo bese kuthi uNkulunkulu wethu ongcwele akufisayo usisi wami enhlizweni yakhe bese uyamenzela bese abantwana bakhe uNkulunkulu wethu siyabacelela egameni lika Jesu ukuthi ubaphe umsebenzi ubaphe Nkosi elungile inhlaka nakho konke abadingayo sethembe wena akekho njengawe nantambama konke lokhu sicela egameni elihle lokukhwela kuJesu Kristu amen. Ngicela abomama uqale bona ngakule tafula. Mama qala mama mfundisi. Umama mfundisi then abomama balandela mama mfundisi baya ngale. Bayakuthatha ukudla. Nina ben paisa ni hapo.
la engaphambili uba ufuna ukuqala la phambili ayifundo namsiza Faka entweni emthatha. Hamba ufuna lo. Sijobakwe. Sijobakwe. Sijobakwe.